Okay, ake sibuke la 1.7. Sifunde la ukuthi bathini? Bathi a proton and an electron are a distance r apart. The magnitude, maybe it's in magnitude, but on the size. The magnitude of the electrostatic force that they exert on each other is F. Which one of the following graphs shows the relationship between F and R squared as the proton and the electron approach each other? Okay. Ukuze ukwazi ukuphendula le question lena udinga ukuthi ube umuntu o-understandayo ukuthi i-atom structure sikanjani. Mengithi atom structure sengikhuluma ngokuthi uyazi ukuthi proton iyini itholakala kuphi. Uyazi ukuthi i-electron iyini itholakala kuphi. Kanti futhi mebekhuluma nge-electrostatic force basuke bekhuluma nge-force enjani. Okay. Ake siqaleke ngakwi-atom structure. Uyadinga lolu lwazi lwe-atom structure ukuthi i-atom structure ikanjani. Kune modeli ke ye-structure abayisebenzisayo also science. La khona bedweba izindingiliza ku depend ukuthi ke usize we-atom ungakanani. Lapha ngenze isibonelo nge-atom. Mengikhuluma ke nge-atom ke ake sivakashela chemistry kancane. Angithi sithi there is this thing called matter. Matter is anything that occupies space and has a mass. Okushuthi yonke into ekhona emhlabeni i-matter. Into esikwazi ukuyibona noma singayiboni ngamehlo enyama kodwa kufanele ibe nani nesisindo ibe nemass. Leyo nto siyiclassify as imatter. Imatter ke yakhiwe ama-atoms ahlukahlukene. Ama-atoms ahlukahlukene ahlangana ngezindlela ezahlukahlukene ukuze kwakheke imatter. Ake ngikwenzele nje isibonelo samanzi. Iformula yamanzi noma imolecular yamanzi sithi imolecular mass yalokuzana yamanzi sithi H2O. Iformula ni yamanzi u-H2O. U-H2O lo uwater ngolimi esilijwayele. Wakhiwa ama-atoms amathathu. Awu-2 awuhlobo lodwa neyodwa i-oxygen. Yakhiwa u-hydrogen abawu-2 no-oxygen oyedwa. Uyabona la ukuthi ama-atoms ahlanganile ngendlela yokuthi kube khona u-hydrogen abawu-2 ababonda ku-oxygen ukuze kwakheke amanzi. Amanzi ke siyawasebenzisa siyageza ngawo, siyawaphuza, senza izinto ezahlukahlukene ngamanzi. Yilo nto ke bengikade ngichaza ukuthi amanzi ayimatter kuhlangana ama-atoms ngendlela ezahlukahlukene. Lamanzi ke lawa noma ke lesi structure lesi njoba sino-hydrogen, hydrogen eyedwa uyi-atom. I-structure sakhona singasirepresenta ngale ndlela le engirepresente ngayo la. Sithi ke it's a Bohr's model. Kule model ke kukanjeni. Esenta khona lento esibiza ngothini i-nucleus. Kwi-nucleus sithola ini? Sithola lento lekuthiwa ama-protons. Ama-protons ke i-charge yawo u-positive. Ukuthi ama-protons kanjani? A-positive. Ebese thola lento ebizwa ngokuthi ama-neutrons. Ama-neutrons amanye ama-particles noma ezinye izinto esizithola kuphi kwi-nucleus. Wona ke awanayo i-charge sithi ke anjani a-neutral. Ebese ke kulezi zinto lezi sithi ke ama-energy levels noma abanye bathi ama-orbits noma abanye bathi ama-orbitals. Khona yokuqala khona esibili esithathu esi4 kudepend ukuthi i-atom okhuluma ngayo ingakanani usize wakhona. For example, hydrogen. Uhydrogen lapha kwi-periodic table. Ilokhuzana yakhe atomic number ka-hydrogen u1. Kuchaza ukuthi une-electron eyodwa uhydrogen. Akanayo ke proton hydrogen. La kwi-center sizothola ini? Sizothola i-proton eyodwa for hydrogen. Kodwa ke mina la ngisebenziseke
ama-protons awu-4, ama-neutrons awu-4 kanye nama-electrons awu-4. Buka, ngicela ukukhohlwe kancane ama-neutrons. Bheka ini ama-protons lawa. Now, njengoba lokhu positive, ama-protons lawo ngakhombani. I-electron njengoba ihleli la ihleli khona kuma-orbitals, yona ngokwayo i-negative sign yakhona. Siyazi-ke noma sokhumbula from grade 10 na grade 11 ukuthi ama-charges angefani aya-attractor. Okusho ukuthi ama-charges angefani ayanamathelana. U-plus no-positive ba-attractana. Kodwa uma uzothatha u-positive no-positive uthi bahlanganisa, hayi bazokwenzani? Bazoba repulsive. Should bazophushana away from each other. Ngicabanga ukuthi uyawazi umayibuthe. Wakudlala mhlawumbe ngomayibuthe, uma uthi awukwazi ukwenza lokho, awuthathe nje omayibuthe abawu2. Labo mayibuthe uthatha ama-side nje awu2 for iside elodwa ngala iside elodwa ngala, uzama ukubasondeza, uzothola ukuthi bazohlangana. I-force of attraction-ke leyo. Kodwa uma ukuphendula elilodwa owodwa mayibuthe uba nelinye iside, uzothi uyabahlanganisa uze ukuthi khona abakahlanganisi nokuhlangana. Phakathi kwabo khona into esaforce ebaphusha ukuthi bangahlangani. Lokho kuchaza ukuthi banama-poles afanayo, u-south no-south, noma u-north no-north. Ama-poles anjani? Afanayo. Uma-ke sizalana-ke sikhuluma ngama-charges anjani? Angefani. La kwenza khona ini? I-force of attraction. Mefana, i-force of repulsion. Nalapha-ke, njengoba kukhona i-electron la, ne-center la kwi-center khona ama-protons. Njengoba nakhona i-distance ekhona phakathi kwale electron ekule circle yokuqala, kune-force ke khona phakathi kwale electron nalama protons akhona la. Yiyo ke lesibiza ngani? Nge-electrostatic force. Umbuzo ke la uthini? Uthi which one of the following graphs shows the relationship between i-force and u-r squared? Uma ke sikhuluma nge-force engichazile ukuthi i-electrostatic force le khona phakathi kwe-electron kanye ne-proton. Nale electron nayo kune-force ekhona phakathi kwale-electron nani nalo positive lo oyi-proton. Nalawa amanye futhi kanjalo. Uma ke sikhuluma ngo-r, sikhuluma ke nge-distance. Le distance ke sikhuluma ngayo ukusuka lapha kwi-proton uza kule electron le, noma lo r lo ngasuka kule proton lapha ku-nucleus uze kuphi? Uze kule electron. Uyabona ukuthi le electron iseduze kakhulu ne-nucleus, le ithe ukuqela kancane. Okuchaza ukuthi ke le eseduzane i-electron izoba ne-force enkulu, kanti le electron ethanda ukuthi ibe kude izoba nani? Ne-force enjani? Encane, izoba weak force yakhona. Uyabona ukuthi manje i-distance between i-proton ne-electron i-affecta ini? I-affecta usize we-force between i-electron nani ne-proton. Ake sibuyele embuzweni ke la. Which one of the following graphs shows the relationship between f and r squared? Nansi ke enye into okudinga ukuthi uyazi noma uyikhumbule. Sekufanele ukhumbule ama-graphs ayihlukahlukene. For example, khona le graph lesithi i-linear function noma i-linear graph. I-linear graph kune-formula ethi y is equal to mx squared. Okay, ngilungiseke. I-formula le ye-linear graph ithi y is equal to mx plus c. La khona u-y esuke mele ini? Lama y values akuma y axis. U-m lo usuke kumele lento esibiza ngokuthini? I-gradient. Kanti u-c lapha umele lento esibiza ngokuthini? I-y intercept. Mesikhuluma nge-y intercept, for example le graph le ngidwebile angisho ukuthi iyala. Kodwa ngifuna ukuchaza ini? I-y intercept le u-c.
la khona igraph ithinta lama y axis yabona nje la iqondene nobani no 0 okusho esikhundleni sa x mawufaka u0 ngokwale graph le i-intercept yakhe izobani u0 kuyenzeka enye igraph uthola ukuthi mhlawumbe izothinta somewhere lapha kuzofanele ukuthi mawufaka u0 esikhundleni sa x uthole le value lehambisana negraph elapha ake sithi mhlawumbe ku3 la okusho ukuthi c wakho wale formula le uzothi bani u3 futhi kufanele uvakashele ka mathematics bavakashele uyofunda nje ama graphs ahlukahlukene nansi into kufanele uyiqapheleke la uyabona ukuthi kunobani kuno r squared kanti le function le igraph yakhona kusokuyini kuyilinye ngenzeka ibe kanje noma ibe horizontal noma ibe diagonal ngale ndlela leyo isuke ingenayo bani isuke ingenayo r squared mesikhuluma ngo-r ukangithi u-r la r squared kuphi kuma x axis now mesibuyela ke lapha njoba sengichazile la angithi uyabona ukuthi i-distance uma incane i-force iba njani iba nkulu i-option yokuqala ke lapha esinikiwe yile option esinikiwe ke iyona le kushuza ku-A ake sibuke ukuthi le graph le iyahambisana nalesi structure lesi esiphakathi se-atom esiphakathi kwe-electron kanye nani ne-proton sizoqala kanti zero ama-values angithi ashona kuphi la ku-x axis as usuka la uya ka-right aya increase ama-values suthi ukuthi 0 1 2 3 4 5 depende kwisikele esosebenzisa singasho ukuthi 0 10 20 and so on nala futhi 0 1 2 3 4 kuya le phezulu now ake sibuke shuthi la as i-distance between i-electron ne-proton inyuka nangu r as inyuka i-distance phakathi kwe-electron ne-proton kwenzakalani kwi-force ngithembe ngichaza ngathi mina i-force injani as i-distance inyuka i-force ezinjani iba weak kusho ukuthi iba phansi i-force mesibuka ke le graph uyabona nje la siyabuka ukuthi at this point uma sithatha i-x value la sithi x1 sithola ukuthi i-force la kuzoba u-force number 1 uma siza la sinyusa ini sinyusa i-distance kwenzakalani i-force isilapha ku2 isingaphezulu le value ela u-f2 ingaphezulu kuno f1 ukuthi inkulu le value le akusahambisani ke nalento le nansi electron lokuqala nansi esibili mayiseduze la i-force inkulu mayila le electron i-force iba njani iba ncane okusho ukuthi u-A laphana akasiyona i-option ake sibukeke lapha ya ulokhuzana u-B ku-B lapha ya bathi nangu 0 lapha i-force la u-r squared lapha ya bayibeke nje kanje uyabona la ukuthi ezishona le i-force yenze njani iya increase as u-r increase i-force njani iya increase asibuke lapha futhi nansi electron la baseduze la i-observation ithini i-force izoba nkulu uma i-electron iseduze ne-proton i-observation ithini mawuthatha omayibuthi abawu2 basondeza eduze bayabambana noma mawusondeza i-coin ngaba 1 rand ngaba u2 rand usondeza eduze kwamayibuthi kwe-magnet kwenzakalani uma ulokhuzana i-coin le izobambelela kini kumayibuthi kwe-magnet so ke la siyabona ukuthi inkulu i-force la incane la i-force incane i-distance la inkulu i-force inkulu i-distance la incane i-force
La as increase i-distance i-force njani iya increase okusho ukuthi u-B akusiyena. Ake sibuke ke lapha u-C. Now, mesibuka ke la ku-C, nanka ama-y-axis zethu, ama-x-axis lapha ya. Ake sibuke ke siqale lapha bese sibuya siza la. Uma i-electron iseduze ne-proton, i-force ibanjani? Ibankulu. Kodwa i-electron mayikude nelokhuzana ne-proton, i-force ibanjani? Ibancane. Okusho ukuthi uma silokhuza si-increase i-distance siya kuphi? Siya ka-right, u-r njalo kumele i-radius noma i-distance between i-electron ne-proton. Uma lo increase silindele i-force ukuthi yenze njani? Ibe ncane, i-decrease force noma inciphe. Buka-ke at this point awuthi ngisebenzise umbala ohlukile ukuze uzoyibona le nto le. Buka lapha, uyabona la iqala khona igraph. Ake sidwebe nje dotted line ezoqondana ne-x value. Ake sithi nangu x1 wethu, bese siphinda futhi zoba no x2. Labo x1 babele u-r njalo abefana. Uyabona ukuthi kule value esamuela i-force yethu ilapha phezulu, kodwa ku-x2 i-force yethu kuphi? Ilapha phansi. Siyazi ukuthi njoba ku-0 la okusho ukuthi uma uya phezulu ya-increase ama-values, okusho ukuthi le value le inkulu ukunale. La le value le inkulu le ukunale, okuchaza ukuthi as increase i-distance siya ka-right, si-increase u-r, i-force ezinjani? Iya-decrease i-force. Buka-ke, buyela lapha. Le electron iseduze ne-proton, inkulu i-force, incane i-distance. Le electron ikude kunale proton, inkulu i-distance, incane i-force. Uyabona ukuthi kuyahambisana-ke manje la. I-distance mayinkulu, i-force iyehla. Noma ngabe kuthena uqhamuka ngapha usuya ngapha move to what to 0. As u-r decrease, i-force ezinjani? Iyanyuka. Sekuyahambisana-ke manje, kuyamesha-ke manje nalesa structure lesa ya. Therefore, i-answer-ke yala ka 1.7 izoba u-C. Ngoba siyabona ukuthi le force okhulunywa ngayo i-electrostatic force yenze njani? I-electrostatic force iya increase uma i-distance incane, noma i-electrostatic force i-decrease uma injani? I-distance injani? Inkulu. Ake sibuke lapha ulokhuzana u-D. U-D siyambona naye uyilokhuzana, uyi straight line, uyi linear function. Njobe i linear function naye mesimbheka kanje. Nansi force, nansi i-distance. Uyabona ke lo u decrease linearly ngokwe linear graph. Yindaba yena angaqualify ke ngoba siyabona ukuthi lapha ya i-force, i-distance mayo 0, i-force ikwi maximum. As long as i-distance increase, i-force yehla kodwa yehla linearly. Yindaba angaqualify yena. Ingenxa ukuthi lo r lo unjani? Usquarishiwe. Ukube lo r ubengekho squared bekuzobe i-answer ile. Kodwa kusiyona ke i-answer le. Yile ngenxa ukuthi unjani r wethu usquarishiwe. Uzobona ukuthi lento le icishifane le graph le icishifane ne graph yani ne inverse ye exponential graph. Ngiyema lapho. Okay. Ake sibuke ke la 1.8. Bathini ke la 1.8. Bathi the EMF of a battery is E and its internal resistance is R. The battery is connected to 3 resistors and 4 voltmeters as shown below.
The resistance of the conducting wires is negligible, while the voltmeters have very high resistances. Uyabona ke diagram lapha ngizobuyela kuyona ake sibuke lapho ukuthi ke umbuzo kahle kahle uthini. Which one of the following equations represents the reading on voltmeter V1 in terms of the readings of the other voltmeters? Base bekunika ke ama options ahlukene awu4. Ukuze uzokwazi ke ukuphendula le question lena uyadinga ukuthi understand ukuthi EMF kahle kahle iyini. Kuna lento lesibiza ngokuthi battery, ama battery sosebenzisa indlela endaweni ezahlukahlukene. Khona ama battery lawo remote, khona battery yemoto and so on. Maningi ama lokuza ama applications ama battery. Ifoni yakho nje ubuyisebenzisa nawe lapho khona inani ine battery. Uma ke sikhuluma ngeEMF, iEMF kahle kahle ilento esibiza ngokuthi force noma electromotive force. Njengoba nje EMF abbreviation ka electromotive force. Isimboli yakho na ke isetshenziswe uE. Ake ngenze isibonelo nje kuze kuzokwakheka isithombe kuwena ngalento engikhuluma ngayo. Ake sithi kunomfula ngakini lapho ohlala ngakhona. Mengikhuluma ke ngomfula, i-river leyo noma umhosha ke ngelinye igama ngesizulu. Uphansi lelo khuzana lomfula lo. Kodwa nina umuzi wakini noma ekhaya kini kuthanda ukuba phezulu entabeni. Njoba ekhathini zamanje ke sekukhona lezi zinto ezibizwa ngama-pump. Ekwazi ukuthi zikulethele amanzi, iphampa amanzi waphusha amapayipi azawufika ekhaya noma ke lapho ohlala khona. Uma ke uhlala ke endaweni ephezulu umfulu lapha phansi, amanzi lawa ukuze afike ekhaya sizodinga into ezowaphusha lawo manzi lawo. Leyo nto izobe iforce phela, izobe iphusha iphusha amanzi ehamba ngani ngepayipi azofika ke empompini ekhaya. Ngokakagesi ke khona lento ebizwa ngevoltage. Ivoltage neEMF kahle kahle okwamanje ngizothi kuyafana. Ngizocacisa ukuthi ku iEMF ivoltage. Kodwa ivoltage ayisiyona iEMF. Angazi noma uyawuzwa lo mehluko, ngizocacisa ke lapha ya. iEMF yini ivoltage, kodwa ivoltage ayisiyona yini iEMF. Asibuyele emanzini ke lawaphushwayo. Ukuze amanzi afike ekhaya ngepayipi ehamba ngepayipi aphusheka anyuka intaba adinga ipump. Le pump iyona eprovider iforce ephusha amanzi. La kwagesi kuna lento le ekhanyisa iglobe, kuna lento edala ukuthi TV yenze njani idlale, kuna lento edala ukuthi laptop yakho isebenze. Uma uxhume kugesi ugesi, kodwa ngokomthetho lento lena i-current. Lento esithi ugesi ke thina i-current. Yini current? I-current ke ake sibuyele nje kuyona kwayona ngoba kuyadinga ukuthi uyazi. Uma sikhuluma ngogesi sikhuluma nge-current ngolimi lwethu. I-current ke isimboli yakho no I ilingana nobani? No Q over udelta T ngokweformula yakhona. Khona ke enye indlela yesibili futhi yokucalculate i-current. Mase isusela la sithi V is equals to IR. Mase manipulate lento senza u-I i-subject of the formula. Mengithi senza u-I subject of the formula, sizoshiya u-I yedwa iside nelilodwa. Mase ngibhala ngizothi I is equals to V over u-R. Ngizoyisusa ke le nanka ama formulas awu2 ayasetshenziswa depend ukuthi unikwe ini. Information onikwe yona ikanjani. Engifuna sibheke kakhulu ile. Lena nje usebenzisa u-ohms law lapha uma ufuna ukucalculate i-current mawunika i-voltage ne-resistance. Ngifuna ukuthi ucaciseleke kabanzi ngokuthi mesikhuluma nge-current sosikhuluma ngani, lento esibiza ngogesi. U-Q lo umele i-charge. U-delta T lo umele ini? Isikhathi. Angithi njoba kunezintambo zikagesi owaya. Ugesi ukwazi ukuhamba ezintanjeni.
Uma kubuyele epipini lamanzi noma amanzi adonswayo angithi ngithe kuzoba nani kune pump ezophusha ini amanzi. Amanzi ahamba epipini. I-current iyona ke lehamba kuphi ezintanjeni zani za ugesi ngoba vele i-current ugesi kuyona qobo lwayo. Ukuze ugesi uzokwazi ukuthi wenze njani uhambe udinga ini i-force ezophusha ezoprovide ini i-pump ngokwamanzi. Futhi ngiyamanisa izinto ezimbili la. Ngithi mina indlela amanzi ahamba ngayo mesuka phansi ukuze akwazi ukunyuka adinga i-force ezophusha ini amanzi. La ngithi current iyefana namanzi. Ukuze current izokwazi ukufika lapho kufanele ifike khona idinga into ezoyiphusha. Leyo nto ezophusha ke current i-electromotive force. Buka, asibele la. Current is equals to charge over delta T. Mesikhuluma nge-charge, sisuke sikhuluma ngama electrons noma ama protons. Athize kuyadepend. Lama electrons lawa ngoba iwona akwazi ukumove kahle. Ama protons awakwazi ukumove lapha kwe-nucleus, ahlezi ehlale lapha kwe-nucleus. Kodwa ama electrons iwona akwazi ukuthi amove, kuyadependa kinamba yawo. I-movement yawo as long as nje emove amalokhuzana ama electrons leyo nto leyo isakhela ini i-charge. Ngesikhathi kusakhela i-charge bese sidivide ngesikhathi bese kwakheka ini i-current. Okusho current is the ratio of charge and time. Yabona lezi zinto ekuthiwa yini ama solar, ama panels, ama solar. Into enzakalayo ilanga lifike lishaye isolar noma sokukhona imetal lapha ngenza kube copper metal nama metals ahlukahlukene. Ngesikhathi lishaya ilokhuzana imetal angithi metal nama electrons, ama electrons azomove. I-movement nje yama electrons yakha ini i-charge bese kuba khona ini i-current. Lesithi ugesi. Ukuze lo akwazi ukuthi alokhuza move udinga ini i-EMF. Ngizosula ke la njengamanje. Ngibuyele lapha. Lapha ke lento lesiyakwazi ukuthi sibhale kanje sithi EMF is equals to IR, I times R plus I times R external. Lampa ngakabachazi lana. Sino R omncane lapha ya. Lo R omncane lo umelele into esibiza ngokuthi yini i-internal resistance. Uma ngikhuluma nge-internal resistance angithi amanzi mehamba kunento ephikisa amanzi ukuthi ahambe. Leyo nto ke sibiza ngani nge-resistance. Kodwa manje le resistance esikhuluma ngayo yile ekwi-battery. Yabona nje labo line la kuze kuzofika la njengoba kudwetshiwe lapho kwi-diagram njengoba ubona nje ku-question paper. Lento irepresenta i-battery. Khona ini i-internal resistance. Lezi zinto zirepresenta ama-cells akha ini i-battery. Ukuze understand-ke le ndaba internal resistance. Uyabona uma urabha izandla against each other kuba khona i-friction ekhona. Mawuzoqhubeka lokho uyirabha gcina sekunokushisa kuba khona la ezandleni. Awuzame ukubona nawe ukuthi kuyenzeka yini lento engisho eqiniso yini. Ngesikhathi urabha kuzoba nani nokushisa. Ifoni yakho mawusuyisebenzise kakhulu ngemumva la ukuze i-battery yenze njani isishisa ngemumva la. Yini idalwa ile internal resistance. Angithi i-battery nayinani inogesi wayo nayo. So i-charge mayithi yadlula kuba khona ini i-internal resistance edala ukuthi ke ifoni ngemumva yenze njani ishise. Okay. So ke kwi-internal resistance sikhuluma ngale resistance le futhi friction kahle kahle sikhuluma ngayo. Friction kodwa yani ye-battery. Ukuze ama electrons lawa in a form of charge ezokwazi ukuthi adlule la noma ahambe aqala nqatshelwe i-resistance encane lapha athi adlula kube khona lokho kuphikisana by ini i-resistance noma i-friction agcine edlulile kumele lokho edlula kuba nokushisa kuba khona okudala ukuthi ifoni yakho ishise. U-R omncane kumele yona le internal resistance ekhona phakathi kwe-battery ngoba kade ngisebenzisa umfula ke thatha ngokuthi idamu leli noma umfula wakho ke lona la edamini noma emfuleni kuzoba nani kuzoba ne-pump eyini voltage noma EMF. Ama-battery kahlukahlukene khona ama-battery awuthola ukuthi abhalwa 1.5 volt, khona ama-battery abhalwa 12 volt,
amanye 18 amanye 36 and so on, kodwa sojwayele kakhulu labhalwe 12 volt. Yona maximum voltage ke battery le akwazi ukuthi ibe ngaphezulu kwalokho. Angithi yakhumbula ukuthi ngithe i-EMF iyi voltage, kodwa i-voltage ayisiyona EMF. Mengikhuluma nge-voltage ngikhuluma nge-force. Mengikhuluma nge-EMF ngikhuluma nge-force. Kodwa mengikhuluma nge-EMF ngikhuluma nge-maximum voltage. Ngokwale formula ke la njengoba sino IR sekufanele ukhumbule ubani u-Ohm's law. Ngeke ngawubhala ku-Ohm's law la kodwa bengisachaza indaba ye-EMF ngaleso sikhathi. Uthini ku-Ohm's law? U-Ohm's law uthi V is equals to IR. V is equals to IR. Lento le ithi voltage is directly proportional to the current at constant temperature. Now, ukuze sokwazi ukubona ke le relationship. Lento ithi as a current increases, voltage is increase now. They are directly proportional. Kodwa ngala sino R. Zimbili izinto kufanele sicheckeke la. I-temperature kufanele ingashintshi ifane. Mengikhuluma nge-temperature, ngikhuluma ngokukalwa, ukushisa, ukuthi kushisa kangakanani noma kubanda kangakanani. Bese kuzoba khona i-resistance. Uma sobuka ubudlelwane phakathi kwe-voltage kanye ne-current, lo fanele remain constant ukuze sokwazi ukubona kahle ubudlelwane. Noma futhi uma lo remain constant, sokwazi ukubona ubudlelwane phakathi kwe-voltage nani ne-resistance. Okusho ukuthi ke sikhundleni salo sa IR omncane R lo sesothi ke EMF is equal to VR. Uyabona VR lo useqonda ukuthini uthi internal voltage plus V external. Lo V external umele ini i-external voltage. Mesibahlanganisa labo bobayithu basinika ini i-EMF. Usuyabona ke manje ngithe indaba u-EMF a voltage kodwa i-voltage ingasiyona EMF. La mengase kuthona sithatha lo i-external voltage ngeke izilingane no-EMF. Kodwa mesihlanganisa lo nalaba uphuma ini i-EMF. Asibuyele lapha. La angithi sithenani phakathi lapha khona ini? Khona lo. Kanti i-totally ke siyayazi ye-battery ukuthi yini i-EMF total voltage. Uma ke i-current ihamba la izosuka from le side le positive, lento esibiza ngokuthi conventional current. Izohamba la kune switch la. Awuthi ngicacisele indaba ye switch. Ivaliwe i-switch la. Okuchaza ukuthi ugesi uyakwazi ukuthi udlule la. Uyabona uma ke thina ke sikhanyisa. Yabona nje mawukhanyisa iglobe le ekhanyisa lapha kini. Mawuthi upress lapha ne switch, into osukuyenza usuku ivala i-switch uvumela ugesi udlule kwazi ukuze kukhanyiseke. Kodwa mevuliwe le kunesikhala la. I-switch sithi open. I-switch may open isuke ingakhanyi iglobe. Wena mawuswitcha off i-bulb noma iglobe le ekhanyise ngayo usuku uvula la. Mawukhanyisa usuku uvala la. Okay, ngiyadlula ke lapho. Uma i-current ihamba kuvaliwe la, izohamba ize la, idlule le resistor. Uyabona ke labo R laba. Bayeke kwamanje ama voltmeters o V1, V2, V3 laba. Bayeke kwamanje. Ngifuna sigxile la ku R. O R bamele lezi zinto lezi ama resistors lawo. Bamele lezi zinto esizisebenzisayo sizigxume kugesi. Even though njengamanje sisebenzisa i-battery, yakwazi ne-battery ukuthi uyisebenzise ama-battery mawuhlanganisa nje abe maninganyana ungagcina usukwazi ukupheka wenze zonke izinto nje ejwayelekile ngalo gesi lo esiusebenzisayo. Kungamele i-ayina lokhu, kumele isitofu osebenzisa upheka ngaso, kumele lento le abantu besifazana bayiphephetha ngayo ekhanda bathini i-hair dryer. Zonke nje ama-examples ezinto esixhuma kugesi zingama-resistors lezo zinto lezo. Kudepende ukuthi njani ke lo resistor yakho. Into ezokwenzekana nansi indlela ye-current, nansi indlela kagesi. Kodwa la kufike kuhlukana. Lento ke lana ke siyibonayo ke la sengiyakunika ke igama layo manje ukuze uzokhumbula. Ibizwa nge-circuit.
I-circuit ke isuke isitshengisa indlela ye-current nama-resistors akhona lapho. Ukuyixhuma kwethu i-circuit siyakwazi ukuyixhuma ngendlela ezintathu. Indlela yokuqala ile sebiza ngokuthi yini i-series. Indlela yesibili i-parallel. Excuse, bese uthi indlela yesithathu sekuyi-combination ka-series no-parallel. Ake siqale ngo-series. Uma sithi a circuit is connected in series, sisuke siqonda ukuthi ama-resistors indlela aconnectwe ngayo aconnectwe nje aba uline ahamba endleleni eyodwa in series. Uyabona nje la kule diagram le nangu R1. Uma ngase mina Samuela ngi-add enye i-resistor nje ibe yodwa, angithi uyabona uline usuhamba uthini la sekuline yodwa, should le resistor ezobila nalo R1 bazobe in series. Uyabona ke lo nalo ama-resistors awuthula. Mesifika la iyahlukana indlela. Khona eshuna phezulu, khona eshuna phansi. Laba ke sithi lama-resistors lawa connectwe kanjani? In parallel. Kodwa uma singase sibahlanganise laba sithola i-total. Inhlanganisela ka-R2 no-R3. Le total yala i-connectwe in series no-R1. Lento sisitshela ukuthini ngale diagram noma ngale circuit. Isitshela ukuthi le circuit i-connectwe in combination yani ye-series no-parallel. Kunemthetho, yonke into emthetho. Uma i-circuit i-connectwe in series, nanka amaqinisa khona ukufanele ukukhumbula. Nanka amathuluzi ukufanele uwasebenzise. Eyoqala ithini? Ithi ukuze uthole i-total voltage kufanele uhlanganise le voltage le yama-resistors, uyihlanganise ukuze uthole ini i-total voltage. Angilungise lapha la V1 is equals to V3 plus V2 noma V2 plus V3 kuyafana. Ngithini? Angithi uyakhumbula ngithe kuzoba khona ngaba khona inhlanganisela la sihlanganisa u-R2 no-R3. Mase bahlanganisa lona nalona. Lona sesimhla i-total yala i-resistance izoba in series nalo. Okusho ukuthi mesithatha i-voltage yala ne-voltage yalapha ya kufanele kusinike ini i-total voltage. Ebese kuzothi i-current. I-current iyafana kuzo zonke indawo. Buka. Ake sibuyele emanzini la ngikhuluma ngathi ngithi amanzi afana ne-current. Uma ngamanzi azobe ehamba la. Amanzi adlula la ku-R1, ake sithi umuzi lo. Amanzi azodlula la ipipe angithi liyafana usize owodwa la. Amanzi azobe edlula la anjani ayafana amanzi. Uma ukuthi udlula 2 liters la ngesecond, nala uzodlula 2 liters ngesecond, nala udlula 2 liters ngesecond. Nalapha udlula 2 liters per second. Kodwa ke la qaphela, angijabula ukuthi indlela enjani manje ziwu2 ziyahlukana. Njengoba ihlukana uma uthi bekade udlula 2 liters la and lama pipe leli pipe naleli pipe balingana. Okusho ukuthi lamanzi la azofika ahlukane kanjani? Ahlukane kabili. Ngeke kusaba u2 liters uzidlula la. Sekuzoba ubani u-half ka2 liters kuzoba u1 la ngoba balabo kanjani ba connectwe in parallel. Yingakho sithe lapha I1 is equals to I2 plus I3. Buka lapha. Uyabona kunendlela la noma kunowayo oshona la kunowayo oshona la. Baxhumana la ukuqhamuka khona ini i-current. Uma ngamanzi lawo afika ahlukane kabili. Uma ke kuyi-current nakho izofika ihlukane la ngoba ba connectwe kanjani lapha in parallel la kuphela. Uma sifuna ukuthola i-total resistance yale circuit connected in series, ake sithathe ngokuthi la sine total resistance. I-total resistance yalana ke ngithe kanye na R1 ba in series. Uma sifuna ukuthola ke i-total resistance yale circuit lo sizothi R1 plus RT1 la. Igama lisetshenziswe ke i-effective resistance noma ngathi RP mawuthanda. Eyakhona la plus R1 is equal to total resistance. Okay. Kanti mawufuna i-total resistance ka parallel zimbili indlela. Leyo qala isebenza noma inini. Uma ufuna ukuthola total resistance uzothi
1 over RT is equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. Could depend ukuthi mangaki ama resistors onawo la kwi-circuit a-connectwe futhi in parallel. Kanti uma ewu2 ngasebenzisa enye iformula, uma ewu2 kuphela ama resistors a-connectwe in parallel. Khona iformula oyisebenzisayo, leyo formula ke ithi RT is equals to R1 times R2 all over R1 plus R2. Usebenzisa le uma ewu2 kuphela. Kodwa mase u3 hayi sebenzisa le ya. Ma ufuna ukuthola i-total resistance yama resistors a-connectwe in parallel. Nanka kamaqiniso amathuluzi akho la uzosebenzisa lawo. Okufanele abe sekhanda. Njengoba la sino internal resistance, le voltage ke yala engaphandle kwebattery la ngisho ukuthola khona enye lapha mase ihlanganisa yonke ke manje le sibiza ngani nge external voltage. Kanti lapha kwebattery sithe nani ne internal voltage. Okay, ngizosula ke la. Ake sibuke ke manje ukuthi ama options ebesinuke wona ngokwe question athini. Angithi ke la nanti ke qiniso. Asiqale sibuke nje la ku parallel khona. Sino V3 la no V4. Laba ba parallel. Umthetho wakhona noma ithuluzi la khona lithini? Uma ama resistors connectwe in parallel, I voltage yakhona injani iyalingana. Uma uV1 u10 na uV2 uzoba u10 uV3 uzoba u10. Buka lapha. Oshuthi la lo nalo abifani. Kungenzeka bengefani, kungenzeka bafani. Kodwa I voltage yakhona la izofana. Qaphela kuno V3 no V4. Angiqondile ukuthi mina uma lo u10 nalo uzoba no V4 uzoba u10 cha. Lo 10 lo uzobe apply kubo babili laba. Okusho ukuthi ufuna ukuthola total voltage la uzobe u10. I10 voltage yala, I10 voltage yala. Kodwa lokho akuchazi ukuthi I-total voltage yala bani i-220 cha, akuchazi lokho. Mhlawumbe ake ngenze isibonelo ngento enini ibone yenzeka emakhaya. Ubaba uyaba nesithembu nomuntu wesilisa uyaba nani nalento sibiza ngokuthi isithembu. Bathi i-polygamy ngesingisi. Isithembu lesi ubaba uba njani uba yedwa. Amakhosikazi ngaba amabili, engaba u4, engaba u5. Futhi ke uV3 la somthatha sithi yini baba. Bese kuthi uR2 noR3 yini amakhosikazi. Uyabona? Oshuthi ke awukwazi ukuthi ngoba nakho kunonkosikazi lapho kunomunye unkosikazi lapho usitho baba kanjani babili uyedwa baba la. Nabesifazane ke banaso sabe isithemba ke ezokugena ke lapho nawe uyasazi. So ke ngalendlela ke la I-voltage yalana izoba ubani uV3 ngoba u-apply R2 nobani no R3 lana ngoba ngithe i-total yalapha ya i-total lapha nizoba ne-total resistance i-voltage yakhona izoba uV3 osho ukuthi mesifuna ukuthola i-total voltage eka V1 so thi V2 plus bani uV3 akasibheke lapha ama options abasinike wona. Ake sibuke question 1.10 question yokugcina ku question number 1. Bathini ke lapho bathi white light is passed through a cold gas and then through a prism as shown below. A line spectrum is observed on the screen. Kwenzakalani ke la? La kune light futhi ngathi nje iglobe le noma ibulb le sisebenza ukuthi sikhanyise lapha ya. Kune light, le light lena bakhanyise ngayo ini igas le. Masikhuluma ke ngegas uyabona uma ubilisa amanzi. Ashisa amanzi abile ngesikhathi ebila kuba khona into eyi-steam. I-steam ke leso isona ke yona gas ke le ahlukahlukene. Uma sithi steam sesikhuluma ngegas yakhiwa amanzi. Ama gases ahlukahlukene khona o-chlorine gas u-Cl2 loyo. U-Cl2 ke mawuhogela shuthi umuntu nje mawuzohogela isikhathi eside hayi uyahamba emhlabeni ngoba ingozi. Khona u-ammonia ukuthi nje ulapha u-ammonia unuka njengeqanda elibolile. Enye ichemical NH3 loyo.
now uyakwazi ukuba i-gas, hydrogen gas and so on. Maningi kahle ama-gases, inhlobo zama-gases. Lana ke basebenzise i-gas abathini i-cold gas. Uzoyibuza ukuthi hawu i-gas e-cold kodwa manje ukuze i-steam sibe i-gas fanele sinyuse ini i-temperature. Futhi fanele sibilise amanzi ukuze kulokhuza. Lo uzoba cold kanjani? Njengoba ngathi khona o-Cl2 gas, H2 gas namanye ahlukahlukene. Lezo zinto lezo kushuthi zimelta kwi-temperature lapha ku-minus. Khona eziboiler ngisho kungapha below 0. Uthola ukuthi below 0 njani ziyaboiler sekuyini sekuyi-gas leyo. Singakafiki ngisho ku-0. Uma sikhuluma nge-temperature yo-0 so sikhuluma ngokuthi ishe kuneqhwa. Kusokuneqhwa kuleyo ndawo ukuthi i-temperature khona ila ku-0 noma just below 0 mhlawumbe 1 degree minus 1 degree Celsius. So sikhuluma ukuthi leyo ndawo ineqhwa. Okushuthi ke kuze sithi cold gas okushuthi ifanele lento abayisebenzisile ukwakha leyo gas kube ukuthi iboiler below u-0 ukuze sithi yini i-cold gas. Now le light ke lezodlula ishaye la kwi-gas. Ebese mayisishayile la kwi-gas kuzoba khona futhi enye light edlulayo izoshaya lento esithi yini prism, rectangular prism. Ebese kuzoba khona futhi i-light ezoya lapha kwi-screen. Kufanele ukhumbuleke from grade 10 to grade 11 ukuthi uma sinalento esibiza ngokuthi i-prism. I-prism ukuthi mawulokhuza udlulisa i-light. Ikakhulukazi makuyi-white light, light nje lemhlophe. Mawuzokhanyisa i-white light nje izodlulisa la. Lento le ivele ihlukanise le light lemhlophe to ama-different colors. Angathi awe-rainbow. Yabo uthi ngole nkosazana. Rainbow leyo. Okushuthi la sobona into esa rainbow la. Ngoba i-prism kahle mawudlulisa i-light kahle i-white light iyakhiwe imbala ehlukahlukene, o red o green njalo bakha i-white light. Kodwa lo oyi-prism noma i-prism ivele bahlukanise to ama-components akha lo mbala lo. I-question ke la ithi nansi i-white light la sidlulisa kwi-cold gas. Njoba sidlulisa kwi-cold gas siphinde le light sidlulisa kwi-prism. So ubona into enjani lapha ya. Uyabona ke njoba kukanje. Sekufanele ukhumbule ngingakhuluma kwenye ama-questions angenhla ngeke ngakhuluma ngokuthi khona lento okuthiwa yini i-spectrum. Ngala kuno red, ngala kuba khona ini u-blue, i-frequency mawuya ngale ya increaser. Kanti la i-wavelength ngala mawushona ngala ya increase. Bengikhulume ngale nto. Uyabona njengoba sikhuluma nge-light, njengoba kukhona red nolokuzana. U-red uhambisana ne-frequency ethize ne-wavelength ethize. U-green naye ngokunjalo uhambisana ne-wavelength ethize ne-frequency ethize. Buka. Uma ngithatha le light le ngidlulisa lapha kule gas e-cold. Angithi into e-cold kahle kusho ukuthi i-temperature yakho njani iphansi. Mawupheka uyabona nje istove khona lo 2 plate lo sujwayele abanye bethu abawusebenzisayo. Ona nezitofu lezi ezinye izinkulu 4 plate. Mawunyusa istove lapha uthi mhlawumbe uzosibeka 6 noma 7 depending kwisitofu osebenzisayo. Sizoba bomvu istove. Mesiba bomvu, luyabomvu, luya-red, luya-color at the same time futhi uyi-light. Futhi senze njani? Sipheka nange-light, sipheka nge-light thina kodwa siyibiza nge-heat. Uyabona? Lana kwenzakalani? I-gas le mekudlula i-light la. Le gas le izo-absorba. Mengithi izo-absorba izomunca nje usuke upheka yabo nje mawubeka ibhodwe pheka istove. Ibhodwe lithola lokushisa lokhu liku-absorbe lokushisa ngesikhathi liku-absorbe bese liyashisa kwalona ini ibhodwe ngesikhathi lishisa bese kuvuthwa ke lento enjani oyiphekile ebhodweni. Le gas izo-absorba enye ya light ekhona la noma ama-colors akhona la. Hayi wonke enye yawo. Uma sidlula la shuthi kahle khona imbala engeke savela lapha yana. Khona ini imbala engeke savela. Lo me absorb eminye imbala noma enye i-light. Angithi uyabanda i-cold gas.
Njobe i-cold gas uma ama-atoms akhona esemunca-ke manje le-light, okusho ukuthi i-energy yakho sizoshintsha manje, isizosuka kuphi lapha phansi iye kuphi iye phezulu. Okusho ukuthi i-energy yalaba izo-increase. Njengoba ese-absorbile kangithi ngishilo ngathi mesedlula lo khona imibane ngisavela la. Ezothi mayivela la kwi-screen khona ama-portions athize noma indawo ethize ezizwa blank ngoba lo absorbile leyo mbala leyo. Ake sibukeke la ukuthi ama-options abasinike wona athini. Kwi-table lapha u-A wethu bathi i-energy transition. Angithi ngithe i-gas zonjani izo-absorb i-energy ebese isuka from the lowest energy to the highest energy depending on the absorbed energy. So i-energy transition, it's higher to lower energy level for A. Akwazi ukuthi kube kanjalo ngoba sengichazile ngathi mina low uzo-absorb yabanda uzoya kuphi uzoya phezulu. Shuthi u-A siyamsusa. Angisezukumbheka kwakhona-ke u-type of line spectrum. Bese kuthi u-B lower to higher energy level uyahambisana-ke nalento engichaza ukuthi izosuka from a lower level to a higher level. But manje i-type of line spectrum sithi emission, kanti la ngithe bani i-absorption. I-absorption isitshengisa ukuthi uma ukhona into i-absorbekile noma ama-lines noma i-light absorbekile ekugcineni khona okhala abangezukuvela. Akusiyona-ke ilokhuzane emission lenzeke la. Ebese bethi-ke lapha ya ku-C higher to lower energy level. Asizukumbheka ku-C ngoba uthi i-energy transition is from higher, kanti thina sesiyazi ukuthi kuphi from lower to higher. U-D bese ethi lower to higher energy level usuka phansi yaphezulu. Ebese kuthi type of line spectrum absorption, uabsorbile lo. Lapha sekovela amakhala azovela amanye kodwa khona ama spaces azoba njani blank, azoba noma azoba dark. Ukuchaza ukuthi khona ama-colors noma i-light absorbe by yini ile gas lena. Okusho ukuthi i-answer ka 1.10 ubani u-D. Idinga ukuthi ubuyela kancane ka grade 10 na grade 11 uyobheka nje i-prism. Ukuthi i-prism noma ungasabuyela ngalokhuzana grade 10 ngena ku YouTube ucheck nje ama videos e-prism ukuthi yenzani ukuze ube ne-idea ukuthi yini i-prism kahle kahle. Ngiyema lapho.